Ake sibone kuya uRadebe. You know, Sfiso, on this one, I must be honest. I think the boy had a brilliant game. He's supposed to be the man of the match. But in my hood, they used to say, if you had a brilliant game, if you had a particular game, you're not supposed to take a penalty. I don't know what is going to happen here. I guess what does Sfiso Radebe? Oh, madoda wakha amabhilede. Esasho nje uSfiso ukuthi ke kuthiwa akumele uyithathe ipenalty ba ukuthi udlale kahle emidlalweni. Uyithathile ke lapha naRadebe wakha amabhelede. Lapho sisho ngempela ukuthi kusalingana unyawuza ngapha ke uyena ke futhi uRadebe wakha amabhelede. Wathi akula ke ofori kuleli ubelilandelile ke ibhola. Wathi cha ngifuna nje ukugeza babebeke wena Sfiso ngenxa ukuthi uthe mina ngivele ngimuke nje ngiyele nalena ubelilandelile ke lapha na ibhola. Ake sibone ke manje Sfiso, who is that one mfethu? I think that Wayne Joste. I'm not sure. I don't see the guy clearly, but I think that is Wayne Joste. Okay, ake sibone ke futhi ukuthi bani usondelayo Sfiso. Uyena impela Wayne Joste ubhekene noPeterson. Ake sibone manje uzolithela ibhola lakhe. Wayne Joste uyashaya. Hey Dr. Peterson. Oh my God. uPeterson hey madoda uthi ufuna ukuyiveza. You know, I think the guy being benched clicked on the mind, and then the guy was like, I'm going to give this like my all. Hey, angikwazi ke lokho wasebenzile kaphela ke lapha na Peterson. Lizothathwa ke manje futhi ibhola lithathwa ubani njengamanje. Iyasondela ke futhi lapha la Kaizer Chiefs ihamba phambili ne-advantage ke Kaizer Chiefs khona le ball iselethere. Uyabona lento bengisho wena Sfiso ukuthi no bavele bayiyelele nalena njengeindonga zaseJericho bathi zawa indonga zaseJericho sawa zawe lale. Uvela iyelelena ibhola liyelelena uyiwela lena uyena uRichard Ofori bathatha kabanje lebhola alikhabela phakathi lisenethele njengamanje. Ake sibone ke futhi useme ngeenyawo lapha uTumela Ngikhune. Uyayifuna ngempela ke lento, uyayifuna le win namhlanje ke futhi kusondela bani ke manje. I think Ofori is going to take the penalty himself. I think Ofori is